Umthandazo uDlamini namhlanje abesentabeni ezokwenza inkonzo yamakhandlela, inkonzo esentabeni, inkonzo yokukhuluma ney'thunywa nezinyanya namadlozi nombala ukuba izinto zihambe kahle emagumbini amane omhlaba, emakhosini amane. Ehhe, bokhokhomkhulu, isiko lakudala likhulumisa amadlozi ney'thunywa. Ehhe, makwande makhosi amakhulu. Amadlozi ayadla, amadlozi ayakhulunyiswa.